Mlalelo wami lapha ekhaya ngiyakubingelela kuphi nakuphi. La kufuneka khona lo mbuzo njengamanje. Ngisasho ukuthi-ke uyasubscribe, wenze sure futhi ukuthi uyalike. Uyilinde ividiyo iziphele ebese uyakhomenta uma unombuzo ngoba-ke le vidiyo engizoyifaka la ngicabanga ukuthi ikuvulela ithuba lokuthi ukwazi ukuthi nawe uyifakele umbuzo noma-ke ufake lokho ofuna ukufakaza, uku-eda kule nto esizokhuluma ngayo. Sizokhuluma namhlanje ngendaba enkulu yokuphisana ngemali noma-ke ngale nto yokuhamba uxhawula nale nto leyo yokuthi nje abantu bekuthinte isinoma ikanjani. Ziningi izinto eseyifake ama-complain ukuthi ngampela iyiqiniso lento yokuthi uma ngabe uphisana ngemali kugcina kukufaka engozini wena muphi noma wena muntu onikeze umuntu imali ngendlela osuke mhlawumbe uyamdabukela noma-ke ucela usizo ngale ndlela alicele ngayo. Okay, kuyenzeka-ke uthole ukuthi mhlampe awusamnikezanga umuntu imali. Leyo ukunikeza umuntu imali kusuke ukuthi umuntu usuke ezoyithatha imali yakhe engayixubi neyakhe ebese ayibeka eceleni enzela ukuthi akwazi ukuthi ayithwebule noma agange ngayo ngale ndlela-ke ekusuke ukuthi mhlawumbe uzoganga ngayo ngaleyo ndlela yokuthi mhlawumbe uyakuvala noma ngeke uphinde ube nenhlahla yemali. Kuyenzeka abantu banesithunywa semali, kuyenzeka uthole ukuthi unesithunywa nje semali, imali iyakwazi ukuthi ize kuwena. Kodwa-ke kunabantu ababona ukuthi mhlawumbe bafanele ngaleyo ndlela. Sikhuluma ngaleyo nto-ke namhlanje. Ngikuphathela indlondlo yamanzi nomunye abathi uthuthukani umfowethu abazochaza kabanzi emva kokuba-ke sengikwendlalelile ngendlela engizokwendlalela ngayo. Awukwazi futhi ukuthi umukele imali oyiphiwe umuntu engakwazi from nowhere avele asuke akuphe imali. Lowo muntu uthwebula iy'nhlahla zakho. Kanjani na? Ngalesi sikhathi wena ujabula, ubonga, yena uyakwazi ukuthi athwebule iy'nhlahla zakho automatically ngey'lwane zakhe nangento asuke yenzile. Okay, ngikwenzela isibonelo ngomuntu-ke nje ongathwele. Ukubona ngalesi sikhathi uma ukuthi ngizokunikeza imali obuyidinga serious noma ngikunikeza imali out of the blue ukuthi wena automatically leyo mali isuke izolungisa inkinga kuwena noma-ke akukancane ukuthi uthole ukuthi leyo mali uzoyithatha kube ukuthi imali ozoyibeka imali ubuvele unayo imali awushodi ngemali. Leyo mali uyayithatha ebese mina unginikeza isibusiso noma ungifisele okuhle ukuthi engathi kunganda kwande la uthathe khona noma engazi ukuthi kungane nje engazi ukuthi unganenhlahla nawe lokho ufunayo ukuthola usuke ungivulelani iy'nhlahla lapho noma ungifisele okuhle. Kanjalo-ke nalabo ekuthiwa bathwele inhlahla yakho bayithwebula ngaleyo ndlela ukuthi wena umuntu uma ngabe kunikeza imali tutu Nkosi yami ave nomoya omuhle, Nkosi yami ave ebathanda abantu, Nkosi yami ungisizile engazi ukuthi kunganda la athatha khona. Inkulumo kanjalo-ke esizokhuluma ngayo namhlanje nabafowethu abalandelayo. Ngizofisa nje ukuthi uyinike isineke uyilalele yonke, ulike, wenze sure ukuthi uyasubscribe ngoba noma sikufakele iy'ndaba kodwa kufuneka sikufakele nezinto ey'balulekile ey'suke yizokusiza ngaleso sikhathi. Hlala nami ngihlale nawe uzokhumbula ukuthi uma ngabe unodaba ufuna ukudlulisa noma uma ngabe unesikhala ufuna ukudlulisa mhlawumbe wakwavelelwa ingozi kwangana-ke indaba yakho noma kwanenkinga ekhona uyakwazi ukuthi usithinte eceleni ku-inbox kanti u-check i-email la ku-description noma u-check i-email laphana-ke kwi-channel ukuthi ngampela ungasi-emailela kuphi noma-ke inamba yethu uzoyithola kanjani. Kanti futhi uma ubhale khona la kuma-comment section ukuthi ngampela kunodaba ofisa ukudlulisa isikakhulukazi kubantu abasuke bengasegoli ngoba i-channel ezenze egoli uyakwazi ukuthi usithinte kuzona iy'nombolo osuke uzoyicela ebese uyanikezwa zona. Enza sure ukuthi-ke uyayibuka iyaphelela ividiyo emva kwaleli ibika ividiyo yalandela. Ungayithathi imali enkulu oyiphiwa umuntu ongamazi. Bathwele laba bantu imali yenyoka, bathathe inhlanhla zenu. Inyoka emthumile Qinisile mfana ukuthi phela kodwa-ke angizwa angilaleli ngifuna ukuthi izenze kade ngantshela ngithatha amahaki
awazi umuntu ugcobene emzimbeni wakho. Ngaxhawula wonke umuntu angazi umuntu ugcobene ezandleni zakhe. Ngefoni call nje awu wena usuhlezi ungifonela njalo nje yini inkinga? Hayi ngishekhe nempilo ithamba kanjani, shekhe impilo yami, awunayo impilo yakho. Awu amnizwa lento yena bayenze ngisho ukutshwala. Umuntu efike ethenga utshwala idile kamkhiphe athi phuzana ngoba nomile niphuza. Unegama kwisingisi lesimo paranoid. I wonder if you're someone on a paranoia, you are the safest person in the whole world. Because usola ngisho into engekho. Kuright ukusola. Ungakubalekela ukusola. Angimazi lo mfana ukhuluma lento leyo ukuthi uqinisile. But kwesinye isikhathi into emele ikhulunywe umuntu who is not in the same field ukuze nikhona ukuyizwa, because if we talk or if we alert you sinitshela izinto, you don't hear us, yabo, you'd rather hear someone else. So I like this video. Ngathi futhi into kanjena ngiyaqhubeka, ayihamba ukucwasa, ayihamba ukuthi ubani ukhuluma kanjani, cha. Just be careful nje. Just be careful. Wena nje awukwazi ukuthi wena uyathandwa, wena uya-invite wena emaphathini njalo, uya-invite to uphuza utshwala, excuse me, wena uphiwa imali, yonke nje into iza kahle kuwena. Qinisile lo mfana, uma ngamuzwanga niphinde nimuzwe. Ngoba mina ngisakhula kunomunye ubaba wayethanda ukuthi mehlona nami athamba mzukulu ngaphila ngiyaphila athi konje uneminyaka emingaka? Ngithi nani iminyaka ukuthi konje usweza lephi ibanga? Ngithi nani ngenza ibanga lokuthi angaza somehow ingqondo yami iyangitshela ukuthi kumele ngisho inkulumo yami. So uma ngibuza iminyaka ngizosho iminyaka ongasiwona, uma ngibuza igrade ngisho igrade engaphansi hayi phezulu, yabo. Ngoba sizosolisa njalo nje uyangibamba ufuna uyangixhawula ufuna ungiqabula la, asaqabula umzukulu, hey cha, hey wazalo sibanibani, ngakuzana ichaza izinto engekho lapha, yabo. Now ngoba sengumuntu lo enguyena, he's one of the people that I now understand ukuthi ngisazalwa wayibona inhlanhla yami, asibona isiphiwo sami, and somehow if kuthiwa mhlambe ngiyacomplain ukuthi ngabe ngikude kakhulu ngempilo, he's one of those people abangibuyisela emuva or bangidonsisela emuva, yabo. So sola nje yonke into, sola nje yonke into, nanokuthi wena uyaphuza useklabhini uyaphuza, uthola ubhiyo usuvuliwe kuthiwa uyaphuza, kuthiwa mise ngivulelile. Hawu ngaphandle uma uyimali ke, uma uthanda wonke umuntu kushuthi uyimali wena, futhi phela kumele ube nobuso bukaMandela noma sisabona so uyimali lokho. So yeah, just be careful nje. But izinto kanjena just the fact ukuthi abantu abasha bakhuluma ngazo, abantu who are not in this spiritual journey bakhuluma ngayo, it means you guys are going to be alert, and you are alert, and niyabona we can make it a joke but it's a serious issue. Thina sisebenza abantu, esifaka abantu emanzini, sigeza abantu, sihlezi sigeza abantu izinto ekanje, siqaqela abantu izinto ekanje. It's not an easy process, because umuntu umeke athola insila yakho nje, umeke athola isandla sakho nje semali. Ngoba sesikhathi umuntu ukelunga isandla saka right nje, ubotha imali yeza kodwa ingafika imali, thathiwe inhlanhla imiza, inhlanhla imali imiza ithi thiyeza uyifika thathi 10 isiya kulo muntu leya, because inento aseyicuphile. Akungaze shona la.